Uyathumela bethe Siyabonga Nduna. Ngoba isibalekela ukuthi bengahambi phezulu. Ngoba beyakumakoti nje ba right. Okay. Ubalekile yashona ngalena. Ungamkhulu sawe sababe. Sangeni ngane. Icala lethu. Ubalekile yashona ngalena. Ungamkhulu sawe sababe. Baba sasitsheni ngane. Icala lethu. Ubalekile yashona ngalena. Ungamkhulu sawe sababe. Baba sasitsheni ngane. Icala lethu. Ubalekile yashona ngalena. Ungamkhulu sawe sababe. Baba sasitsheni ngane. Icala lethu. Ubalekile yashona ngalena. Ungamkhulu sawe sababe. Sasitsheni ngane. Icala lethu. Ungamkhulu sawe sababe. Icala lethu. Ungamkhulu sawe sababe. Baba sasitsheni ngane. Icala lethu.